Kunale ngoma ethi yazi angikwazi ukukhuluma kodwa ngiyakuthanda. Leyo ngoma leyo sicela angadliwa bakwethu amandla engane. Sicela angadliwa amandla kaMjolisi. Leyo ngoma siyazi ngoMjolisi. Sicela uMjolisi kube khona into ayitholayo kuleyo ngoma. Leyo ngoma besingayazi bakwethu, siyaze ngoMjolisi and futhi asikuveze lokhu. Sithanda le party enoMjolisi kule ngoma. Sicela nje kucace lokho. Yazi angikwazi nokhuluma kodwa ngiyakuthanda. Funa uku angazi ufuna ukungifundisa ukukhuluma wena lavo. Lo ngoma bakwethu siyaze ngoMjolisi futhi siyiningi sithanda le part enomjolisi. So sicela uMjolisi angadliwa amandla akhe bakwethu. Akube khona okwenzakalayo kuMjolisi ngale ngoma, kube khona nje okwenzakalayo. Sithande ngaye, siyazi ngaye, sithanda le party enomjolisi. Angibonge ithuba kade niyadakwa umkhaya wami phela uMjolisi. Ungilwisa kanjani ngoba nami ngenza lokho lingenamandla ami, ngenza lokho engifinyelela kukho, ngenza lokho edali. Ungilwisa kanjani ngoba nami ngenza lokho lingenamandla ami, ngenza lokho engifinyelela kukho, ngenza lokho edali. Ungilwisa kanjani ngoba nami ngenza lokho engifinyelela kukho, ngenza lokho lingenamandla ami, ngenza lokho edali.